Nkosikazi ungahlala phansi umuhle kabi. Bathi abakubonanga mama woza nama hips akho bakithi. Bana nje lapha zibonisa likaZakho. Mahlala Nkosikazi. Nakhya. Niyabona nje ukuthi nje ngiyindoda esuthayo. Uyababona osopolitika abasaba ukuhamba namakhosikazi abo. Bafile indlala nethawula emakhaya. Mphathi wohlelo ngicela ukuba mfishane. Ubufishane bami kuthi bantu basothukela. Bantu basenkosila ngalibalele. Siyabonga Ntaba Mhlophe. Siyabonga Nkosila ngalibalele ngokukhetha iqembu lika VZ. Ukube ngiyakwazi ukummemeza ngabe ngithi intshone emazulwini. Ngicela undizele lapha eNtaba Mhlophe kwa Ward 11. Udlule nje ukhipha isandla sakho sesibusiso ukuwavela abantu bakho. Emva kwesikhathi eside kangaka iqembu leNFP belinyathele entanyeni nasemsileni ukhona. Ukube ngiyakwazi ukummemeza ngabe ngiyamkhumbuza amadoda athile asothukela ayememeza ukuthi cha ntshona sofa la ufa khona. Uthe uNkulunkulu nengilosi yokufa ingakampheki kwakho kwayibona bakuphakela izitha. Ukube ngiyakwazi ukumkhumbuza lapha ekhona ngabe ngiyamkhumbuza indoda kaKhiye eyathi uKhiye lapha ephaketheni lami mi NFP zongenela ukhetho uKhiye nawo lapha kimi yawuthatha uKhiye yawuphosa olwandle ukhona uphila base bekubalekela abaholi basothukela bagcwala izinkalo namhlanje bakhuluphele baxega amazinyo imali yeNFP. Ngifisa ukuxolisa umphakathi simlapha nje emahelekehleni uSobhole njane IFP banqabile nesikhiye sokuthi singene lapha ehholo. Kodwa ke noma bengenqaba nezikhiye noma bengavuma nazo soma ngaphansi kwezihlahla soma phakathi neziba zomfula soma phezulu esitongweni sentaba sithi viva NFP viva. Soma eintabeni sibatshentshe sithi ushintsho liyeza phansi ngenkohlakalo phansi phansi ngabaloyi phansi. Ngiyathethiswa ke mangithuka abantu kodwa iyodwa into engicela kini singaqeqebula sikhuluma ingisi ezinkulu kodwa manje ngayi ngomhla ka4 November kuyovotela iNFP nobe nijojeni nangolumabhaqa. Ayikho into esinganithembisa yona. Akukho kusho sikanitshela khona ningaze nikutshelwe. Angifisi ke mina ukuzoqamba amanga lapho uthukela. Angifisi ukuzondunga nginithele ngenhlabathi. Kodwa ngizothi phakathi kwenu ake nisipheni ithuba. Sizocela ithuba sikukho sikufunayo. Sizocela ithuba ukuba inkosi langalibalele ikiyakha imigwaqo ephilayo. Mulokhu usukile edrobheni uhamba ngetiyela uyabona ukuthi kwakuyitiyela lesikhathi sobandlululo. Muhamba ushona lapha ezantsi uyabona ukuthi imigwaqo isafana ngesikhathi sobandlululo akukho kushintshile. Kodwa oSobhole nje abakwazi ukudla imali beze boyichaza eCape Town. Inkosi uShabalala iye kugada isizwe sakubo izodla imali yamanzi nenkatha lapha. Angifuni ukubagxeka kodwa fanele simcebe uSathane. Ngoba ngesikhathi sikamazibuko iANC ayikazi yenze lutho yenze edume ngakho ngokukhohlisa abantu. Sizocela ithuba. Muhamba ukhankasa khuluma nomakhelwane. Muhamba ukhankasa khuluma nomuntu omusha. Muhamba ukhankasa khuluma nesesheli sakho. Muyoba uline wempesheni umuntu omdala. Cela nje ithuba.
ukuthi si-NFP sicela ithuba lokulungisa inkosi ilanga libalela, sicela ithuba lokulungisa uthukela. Akwazi amanzi ukuqalela izintabeni zokhahlambezi yophela le kwaDukuza, kodwa mudlula lapha namanje abantu basawashe imfuleni. Siwela imhosha lapha siza ngapha. Yini umuzi nomuzi ungabi nawo umpompi? Yini umuzi nomuzi ungabi na access road ukuze abantu bekwazi ukuhamba kahle beyofihla izithandwa zabo esekhotheme? Sicela lelo thuba siyiqembu leNFP. Angifuni ukuqamba amanga ngithembisa izulu nomhlaba, kodwa ngizothembisa ukuthi ithuba mana sipha lona bantwana bakaNkulunkulu impilo zenu ngempela ziyoguquka. Umlando weNational Freedom Party umlando wokuthi siyakwazi ukusebenzela isizwe nabantu masinikezwe ithuba. Sizocela ithuba, sipheni ithuba nje kube kanye, sipheni ithuba nje kube kanye, sibone ukuthi ngeke insiguqula impilo zenu. NoSamson esemonile uNkulunkulu wathi ekugcineni wathi uNkulunkulu ngicela ithuba elilodwa kube kanye, ngibabulale bonke laba abaphambene nomyalelo wakho. Ngempela wayigudluza indonga lawa ithempeli bafa bonke. Thina sizocela ithuba lokuthi siwise zonke ikhisi zenkohlakalo, bephume bonke laba bantu abaxhaphaza imali zenu ukuze iNFP iletha amanzi, iyakha umgwaqo, akha amathuba emisebenzi, siguqula impilo zenu. Ngiyafisa ukuthi uphakele umthakathi nomfowethu ungizwe. Hayi angizukubagxeka mina. Ngicela mabenza le mashi yabo bethi hlangana Zulu, besicele nathi siNFP siyohlangana nabo. Angeke sibadedele ezimpisini lezi zikahulumeni. Logula ngekhanda ethi badla intelezi nempesu, mabekwenza ngakubo akahambe ngakubo ke. Thina la kwaZulu sithi umuntu nomuntu akabuyele ngakubo. Sithi leli likaMthaniya umuntu nomuntu akabuyele ngakubo. Muyisulumane hamba kini emasulumane neSomali, muyi Nigeria hambe Nigeria ngakini, mungu waseZimbabwe siyakucela hambe ekhakini. Anisena mahloni ukuthi NFP lokhu iSouth Africa iyahlupheka, sesikhathele. Siyacela ke bakwethu uthi ungizwe nophakela umthakathi hlangana Zulu, nathi siNFP sithi hlangana Zulu siyokhipha amaqili ngomhla ka4. Selithambe emilanga nkosikazi, uyazi ukuthi abantu akuthanda ukuthi belambe, ngisabalambisa. Ngizocela kunezipho engicela ukuyigqokisa abantu abasha esizobamukela. Kunezipho ngithi zama phenifo mama engizocela ukuthi uyi-hand over kubantu abadala. Kunezipho zeyigiba mina ngicela ukugqokisa bonke abantu beqembu leNational Freedom Party. Ongasigqokile iskipa nje akame lapha, abaholi bazosuka la behle neyigiba benigqokise nonke. Awushaya ingoma DJ.